Anginibingelele nje bazalwane egameni lenkosi yethu Jesu. Ngicela ukusho lamazwi. Lamazwi ngiwasho asuka othandweni nje, yabo, othandweni. Awasuka kwenye indawo, asuka othandweni nasekusizeni lapho nalapho. Ngicela ukuthi thina sonke sizobe sishumayela ngePhasika. Nathi sonke sizobe sishumayela kuma pre-Easter services. Si understand lento le. Mhlambe sibuye senzele inye iphutha. Yabo mhlambe mawunikwe i-task ePhasikeni ukuthi shumayela ngendlela yesiphambano, which is Via Dolorosa or Via Dolorosa, depend ukuthi niyibiza kanjani. Ngicela si understand lokho. Via Dolorosa bahlobo bami ayihlanganisi lutho neGetsemane. Uma unikwe i-task yokushumayela Via Dolorosa, awuyi eGetsemane. iGetsemane i-task yomunye umuntu. iGetsemane isuke i-task yomunye umuntu. Ngamanye amazwi uJesu meyothandaza lo ya 3 hours eGetsemane awuyi lapho umunikwe i-task yokushumayela ngeVia Dolorosa. Number 2, uma unikwe i-task yokushumayela ngeVia Dolorosa, awuyi noJesu phambi kwa Anas, awuyi noJesu phambi kwa Caiphas, awuyi noJesu phambi kaHerodi, ngoba lokho kungena ngaphansi kwecala likaJesu. Kusuke kuyi-task yomunye umuntu, because icala likaJesu linama stations awu5. uJesu phambi kuka Anas, uJesu phambi kuka Caiphas, uJesu phambi kuka Herodi, uJesu phambi kuka Pilato. KaPilato uye kayi2, yabo, ufika aye before aye kuHerod aphinde aya after uHerod. And indlela yesiphambano has nothing to do naloko futhi, kodwa indlela yesiphambano iqala kuPilato uJesu esebuya for the second time. Ngamanye amazwi indlela yesiphambano iqala ku station number 5 wecala likaJesu. Via Dolorosa ke iqala la uma unikwe i-task yokuthi yenza iVia Dolorosa. iVia Dolorosa iqala ngenkathi uPilato egeza izandla ethi angifumana icala kuJesu. That is station number 1 weVia Dolorosa, because iVia Dolorosa inama stations ayi14. Station number 1 ila ethi uPilato akathola icala khona kuJesu ugeza izandla. Station number 2 lithi iBhayibheli uJesu mephuma kuPilato waphuma ezithwalele yena isiphambano. That is station number 2. Station number 3 yilapho kuthiwa khona uJesu wawa for the first time. Station number 3 na ke wona awukho biblical kodwa utraditional, yabo, ngeke uthole eBhayibhelini. Mase kuthi ustation number 4 uJesu uhlangana noma wakhe uMaria. Station number 5 uSimeon usiza uJesu ukumthwalela noma ukumthwalisa isiphambano. That is station number 5. Station number 6 uVeronica lo kwathiwa waqhamuka nendwangu noma neduku wasula ubuso bukaJesu. Nawo futhi station number 6 awukho biblical. Station number 7 uJesu wawa okwesibili for the second time. Naloko akukho futhi biblical. Station number 8 ubiblical wona, ngoba kuthiwa uJesu ukhuluma nalabo mama babemkhalela. Uyabatshela ukuthi ningabe nisangikhalela mina, kodwa sikhaleleni nina namadodakazi enu. Wabe sethi ngokuba uma kunje emthini emanzi kuyoba njani kowomile. That is station number 8. Station number 9 uJesu uyawa okwesithathu. Station number 10 uJesu siyafika ngasesiphambanweni, kuthiwa bathatha ingubo zakhe
benzelana ngazo unkatho bamphoca zona. Station number 11, uJesu usesesiphambanweni. Then-ke amazwi ayisikhombisa angena ku-station number 11. Lapho ungakhohlwa ukuthi uma kungena amazwi ayisikhombisa ku-station number 11, iVia Dolorosa ikakapheli, because iVia Dolorosa ino 14 stations, but amazwi ayisikhombisa angena ku-station number 11. Umshumayeli usuke engeke sakwazi ukuqhubeka nama-stations angale amazwi ayisikhombisa engaqediwe. Then kusuke sekumele kushunyayelwa amazwi ayisikhombisa. Uma kuqedwa ukushumayela amazwi ayisikhombisa kuzoqhubeka u-station number 12. U-station number 12 ukuthi uJesu uyafa esiphambanweni. That is station number 12. U-station number 13, uJesu uyathulwa, ususwa esiphambanweni uyehliswa. Then u-station number 14, uJesu usefakwa ethuneni. iVia Dolorosa ke iloko ilawo ma-stations o-14. And ngiyacela ukisho lento, ayikho enye iVia Dolorosa ngaphandle kwale engiyishoyo. Ayikho enye iVia Dolorosa ngaphandle kwale engiyishoyo, because indaba yayo iqondile, ayiyona isambulo. Ifana nokuthi uma usuke eMaritzburg uye eThekwini uzosebenzisa u-N3, into eqonde kanjalo. Okay, ngiya-understand ukuthi akhona amanye ama-routes, yabo, but iVia Dolorosa yinto eqonde kanjalo. Awunalo ilungelo as a preacher ukuyishintsha ukuthi uzoyenza ngendlela yakho. No, iyilo 14 stations kuphela. Then as a preacher une-right yoku-eda ama-spices akho nezinto ozimbulelwa umoya oyingcwele kulo 14 stations. U-eda kulo 14 stations or u-interprete ngenye indlela lo 14 stations, but wona lo 14 stations umile unjalo, yabo. Kulo 14 stations iGetsemane ayingeni ndawo, iGetsemane yenye into. Icala likaJesu 5 stations asikisi enye into. Abantu who are very good kulento, ama-mainline churches, are very good kulento engikhuluma ngayo, bayayazi kakhulu. Amabandla afana noWeseli ayazi kakhulu lento engikhuluma ngayo, because iphasika labo balidivide kanjalo. Zithi isuka nje mhlawumbe I think Thursday benze iGetsemane, zinime isuka futhi kube khona bazoshumayela amacala, bahlukaniswe baba u5 or 6 kanjalo. Futhi kuyima kuzoqala indlela yesiphambano. Bengithi ngisho nje kusuka othandweni lami kuloyo ongafisa ukusebenzisa le information for iVia Dolorosa, bahlobo bami. Lamazwi ngiwasho from uthando egameni lenkosi yethu uJesu. Asambeni siyoshumayela ngephasika, siphakamisa uJesu, uJesu azuze izizwe zonke ngenxa yethu. Amen.